Angiphinde futhi ngibuye ngodaba lwenkulumo engeke ngayikhuluma izolo ukuthi uma ngabe kuukuthi umuntu uyahlukumezeka emzini wakhe kumele kube ukuthi uyaxoshwa uba nenkinga uyashawa lo muntu kumele mebuya angafika ahlale ekhaya noma uthi usengenileke kubo wabuyiswa kubo kodwa kwenziwe imizamo yokuthini na yokuthi lo muntu agcine akhele ikwakhe okuyila ganele khona. Sikhumbuleke bakwethu, asikhulumi la ngabantu ababhalile, asikhulumi la ngabantu bebencede kwaphuma inkomo base behamba oyihlalisa emzini ngoba kunabantu abaningi, 90% wabantu bayihlalele nje abashadanga abasinanga esigcaweni. Ngifuna ukuveza lokho inqwabi indawo engathi mangiyibala abantu balobolene kuphela abayihlalela ndawonye. Asikhulumi ngalawo bantu labo, sikhuluma la ngomuntu la okwaphuma ingane ekuseni ngehuba ikhala kubo kisho uyise, unina wasala kuphi, wasala esikhundleni sayo ngoba kungafanele ahambe ubuka ini umgcaco wayo njengengane yakhe. Kufuneka ahlale lesi sikhundla kade isele khona ngoba kumele singabi namuntu lesa sikhundla lesiyana ngaleyo langa. Uyise abophi isibhamba ahamba ayoganisa ayonikeza abantu basemzini ingane yakhe azake sibanibani sinilethele nansi ingane. Ngikhuluma ngalolu hlobo labantu abanjalo ke mina. Ngithi mina kini namanje ngisaphinda. Awukwazi ukubuyela uyohlala ekhaya. Uzela ingane nawe futhi usuwaphuma wayogana. Wakhishwa ngehubo ngoba la kuzoba nenkinga. Nibambe kahle lenkulumo. Mina ngisho ukuthi umuntu akahlale lapho ashawa khona ahlunyezwa khona. Ngoba ama comment ngiyabona lefazana ukuthi bayicabangele la beside, bacabanga mhlawumbe ukuthi mina ngithi abahlale lapha emzini behlukunyezwa. Cha. Uma indoda ixoxa ayisakufuni. Ungazi ukuntula kolwazi lokuthi yona ayazi ukuthi kahlahla ukuganwa kuyini. Nkosikazi ungowethongo akusiyona owa ingakho uzole kufundise ngisho umuntu wrong ingoba owalo kahle kahle unkosikazi. Ubona kwasemhlabeni litshethi lifuna inhlawulo ukuthi ukuze lo muntu akwazi ukuthethela umxosha ungubani wena. So ke lo nkosikazi noma lo muntu mase buyela kubo akwenziwe isiqiniseko sokuthi abakubo bamthola indlela ukuthi akhe ikwakhe. Sigwema ukuthi angashona ngcwatshelela ekhaya. Sigwema ukuthi kungathi izingane zakhe seyilotsholwa, zilotshelwe futhi konina lume bazo. Ekubeni umkhulu wakhe wazo lezi ngane ungubaba wakhe lo sisi wadla ngaye. Sekuyicala ukudla inkomo kabili ufika uzidle ngengane yakho uphinde uzidle ngabazukulu. Icala lelo. Cala libomvu kabi lo elinguna phakathi ukuthi inkomo bafethu ngifuna nazi namanje iyakhulumisa inkomo ekhaya. Njengoba zaphuma nje inkomo kwazi kwakhishwa lengane ngehubo, leyo ngane ayisabhilongi kubo. Uma seyificwa izimo seyibuyele ekhaya, ayithi mangabe isibuyele ekhaya beyisikela indawo lapha emngceleni kuthiwa dadewethu yakha nawo umuzi wasemzini wakho. Ukuthi emzini wabe beyihlukumeza bayixoxe bathi abasayifuni bekusha baphila ngenyama izoyifaka idalwa iqhubeke lelo khaloshi impepho umtoshi impepho lapho ubani zingane zabafana ezikhona ezizokhona ukuthi lezo ngane zithi lezi ngane zimela ukuthi shisa impepho lelo khaya zihlale nonina wazo zibuka isiphetho sikayise ukuthi siya kuphi egcineni kunakho konke. So angisho ke mina ukuthi umuntu akahlale emzini eshaba ehlukunyezwa. Indoda futhi imthetha isamfunza ohlala kanjani umuntu ekuthetha asakufuni. Alikho la ukuvuma khona ibuyele ekhaya uyohlala uthi ze ekhaya. Nca uma ubuyele ekhaya awubuyele ngezimo zokuthi uyofika lapha ufuna inxiwa bekubeke ngaphandle ekhaya ngoba ngisho umuntu indodakazi mangabe izala ingane zakho ngaphe kwa3 kwa4 ikhishi lawo lapha ukuze kusasa kungashiyo kuthiwa kufuze ngabe useganile ngoba kagananga wazala ekhaya ingakho eshaya imithetho. Ngoba kukhona la ukuhamba khona umuntu efana kufica ukuthi fuzabe useganini. Ayikho inkulumo lapha ethi khona abantu besifazane abahlale ngisho behlunyezwa amadoda emzini. Cha. Futhi la ikhuluma ngabantu ababhalile, ayikhuluma abantu abancede bekhishile inkombe ethi bangamakhosikazi ingodosi lezo. Baningi abantu abathi bangamakhosikazi ingodosi leyo muntu uyakhakazwa esithebeni, lo muntu ngeze izilela indoda yakhe. Sikhuluma la ngesintu. Asikhulumi la ngokuthi siyacabangela noma sinama feelings shem sehlale kakhulu ekhaya ngiyakwazi ngezinto ayikho lonto. Lo muntu umeshona intombi engasinanga ubuyela kuba kafaka nzilo. Izingane lezi ayizele ngeke isakwazi ukuthi lezo ngane ayizele sezizosuswa ngehubo la kubo lasekhaya konina njengoba bazokhishwa lo muntu akhize yashona zizomukela la inkomo ayisabuyele emuva seyiphendule zaba izengane zaba izengane automatically ziphika ingane zamahala nini enihleze nithi nini ingane ayidayisa.
Zibi phela ingane zamali azikho. Ngisho umuntu eselotoliwe uma kuse kuneyinkinga abashadanga, inkomo ezibuyele einganeni. Kuthiwa akeze ukwazi ukubuyelwa zinkomo zakhe ngoba kuneyingane uzele. Kuphela into afuneka ayithathe zingane zakhe. Ziphi ingane zamali nithi ingane iyahlawula uyithathe kube ngeyakho. Baphi la bathi ukhipha inkomo eyodwa ingane kube ngeyakho. Ayikho lonto. Buzana kubantu abazimpunga, ingane ngeke uyithole mahala. Uyathanda uthanda ungachaza ukuthi kwaZulu kunjani, ingane ayidayisi nikuthatha apho lokho uhlawula kuphela ayikho lonto. So ngithi mina akukho la kuphoqa khona ukuthi wena buyele emzini wakho, ame ngibuyele ekhaya ufike uhlala nethezeke nokho ayikho lonto. Hayi lapho ngiyala khohle. Ngiyabonga ngethuba.